Upon entering the stadium, you have the right to verify whether the security service provider deployed is registered with CIRA. Visit www.cira.co.za to confirm their registration and training status for event security. Guys, don't forget to subscribe and help the channel get to 160,000 subs! Welcome to my fans on the TV. It's the Betway Premiership. Kaizer Chiefs 4, Orbit 1. I'm joined by Koso. Stibo! Yeah. Alright, Stibo. Anyaphila jaya. Awuphinde lesi score Stibo? Kaizer Chiefs 4, Orbit 1. Yeah. Shawa kanje ingane Stibo. Ngibonile nocele bekakhuthele. Zishawa kanje ingane Stibo. Umkhuthazile. Ucele Stibo ushaya amanye ama-killer pass la kaModric. Uyamazi uModric? Luka Modric. Yeah. Yeah. Ushaya wona Thabo cela. Phuma so. Yeah. Aseliyali. Ama no look. Yes. Umtshelile leyo nto. Yeah, ngibe ngumfundisile ngithi phela basichetha. Basichetha. Thumela ama good morning. Kathi ucabanga ukuthi besikhuluma ngani? Ngicabanga ukuthi uyadlala. Besikadlali, besikhuluma ngayo lento ukuthi hey awalunga ama-Modric pass. Shama no look. Yes. Nasebusuku mawulala umthumela good night. Hayi Stibo. Hayi ngisidabane kanti. Stibo, yazi ngicela ukuthini? Kunendoda engifuna ukuyikhuza la. Ngiyayibona ukuthi isiyaphuma esandleni. Ngeke ngayikhuza before yabuya. Namanje ngifuna ukubuya ngiyikhuza. Juna Khanya. Endoda awulaleli Juna Khanya. Juna Khanya ngithe kuwe. Khuluma ifair football. Awukhulumi ifair football. Ufana nalokhujwa kuHugo Bruce wakho. Yeah. Juna Khanya yekela ukuthi Chiefs mayidli iwinile ishaya team bese uthi wena hayi baba week labantu bedlane Chiefs. Juna Khanya uyithatha kanjani Chiefs yakhe? Juna Khanya. Hayi man, come on Brian. Come on. Yazi njengamanje ngikubonile uthenga neBM. But uthenga iBM. Upha iBM ngakho lokukhuluma kabo abafana bethu. Angithi bayamthuma. Uthuma bani? Ulewo. Bayamthuma. Uthunywa yilabo abangeke eAfrica sibacingayo. Pirate! Uthuma ama-Pirates. Pirate! Awukhanye uthuma ama-Pirates. Pirate! Ayikho man. Ngifuna ukuyitshela ukuthi siya-Afrika ayivini. Hayi abasekho baphumile. Ngithi ngiyababiza phela ukuthi Stibo ngifuna ukubatshela nge-Afrika abangisababoni. Abasekho la. Stibo yazini? Ngifisa ukuthi congratulations Kaizer Chiefs. Lihle ibhola. Yazi ibhola ade esidlalayo line direction. Yes. Ibhola lethu line direction. Uyazi first half Stibo inebhola ade sidlala nge-front three emumva. Maswina ibhola sidlala nge-front three emumva and then uMonyane athi makakhuphuka awinge and then umdu bese yaphuka ezongena number 10. Yes. Yazi Stibo leyo bhola ngala yiphi team? Manchester City lelo bhola la ibhola kaPep Guardiola lelo. Yeah. Yazi namhla ngifuna ukuba ixoki. Ufuna ngibe ixoki phela ngiphicisa. Mawuyisupporter ukuba ixoki Stibo. Yeah, va. Ukhuluma lokhu namhlanje kusasa mangabe soku right lokwathi uxeka uyabo. So nje mawuyisupport yexoki nami ngifuna ukuba ixoki namhlanje ngifuna ukuthi well done kuma coach yethu indlela enza ngakhona ngifuna ukwashayela ihlomba ama-coach eKaizer Chiefs. Yazi njengamanje akhipha equality lodwa. I have azosivezela abafana bethu ukuthi all along besenzana. Ngifisa ukuthi well done Mr Mangethe. Ngikhuluma ngozwane lapho 10111. Former player yethu le eKaizer Chiefs, former coach yethu le eKaizer Chiefs, former
DDC coach eKaizer Chiefs lesikhuluma ngayo njengamanje saboleke labo kuthiwa ngozungu ya lo abokuthiwa ngozungu sababulisa umlando mangethe somlando uzobuya ebuye ezoqhubeka ezocoacha labafana bakhe yazi ngifisa ukumshayela izandla umangethe ibhodo lakhe ayilivuthiwe mangethe ibhodo lakho Brian alivuthiwe ayish ngifisa ukubongela kakhulu Isithibo asikhulumele phansi khona ngingafuna bezwe Isithibo khona lo mfana ukuthiwa umdudu sishabalala uyamazi uyamili Barcelona uyamazi uPedro uyabona mawubona umfundo nomdu ubona uyamal noPedro khona combination ekulapha abafana ulibonela igoli number 3 ndoda yo makalibamba aphasinethi Sithibo ekhoneni yenet straight ekhoneni lisuka kubani lisuka kumdudu lo ngimshoyo ukuthi uPedri uyamali ngala uPedri noyamali abafana yabona Sithibo ngifisa ukubabongela abafana lihle ibhola laba abadlalayo lithop hayi angayi man of the match yazi before ngizokho konke Sithibo ngifisa ukutshela labo Monasi laba bangaye eAfrika ngifuna ukutshela labo appeal lama appeal FC ukuthi appeal FC yes sine players sithengile sithenga uSilva asithenganga uMahopa hayi man yazi khozo asithenganga uyazi Sithibo ngifisa ukukutshela uSilva usedlale ama minute awu15 uChiefs phela njalo uSilva simfaka kusele 5 minutes afika score simfaka fast score uMahopa evidence uyosihlaza lena ku World Cup uyazi siyohlazeka ku World Cup sihamba nomuntu onama 7 ona 7 season uPSL but namagoli awu5 twice strike that's a state I'm disappointed kakhulu mfethu makukhupha kakhulu Kosisho ngisho koklish ifonakho mahupuna li 5 goals in 7 5 goals 7 season 5 goals njengamanje siyambonisa sithenga uSilva thina lo mjita ungene udlale 5 games wascora amagoli ayi4 wenza iassist eyi1 okusho ukuthini improvement iKaizer Chiefs njengamanje Sithibo ngifisa umnikeza umfana wami umdu iman of the match namhlanje bese ngibongela iBackline eKaizer Chiefs guys ngaba ngikhulumanga makuthiwa ngibongela ngeBackline eKaizer Chiefs ngifuna ubongela kakhulu uCross ngibongela uQuinik ngibongela Eden McCarthy bese ngibongela umunyane udlala kuChiefs ngathi usena 5 season edlala nabadlali beChiefs ngingakaqedi ukubongela bese ngibongela uPeterson ngayike ayibongela intshebe captain ibhandi kule yandoda liyasebenza bake bamshaya 3 times evuka phansi save ibhola bamshaya evuka phansi save evuka phansi save improve indoda very much improve indoda kuthe eqeda ukushaya ama save ngabona kuvela ikhehla lapha elinembimbi lelokuthiwa coach ibafana kuthiwa Hugo Bruce lavela kwabonakala ukuthi okay bayalibonisa ukuthi why ungambizi so Sithibo ngifisa ukuthi Mduduzi ubuyideserve mfana man of the match Pedro wena ne Pedro Kaizer Chiefs well done boy ngama goals akhe ayi2 well done boy ngama assist akhe ayi2 sakubonga lantwana yami sharp Sithibo thank you man hola mandoda Did you know you can also verify the registration status of security officers by scanning the QR code on their SIRA identification card?